Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor WeNingi. Sibe nodaba lwamaphupho. Ngifuna ukubonga wonke umuntu olandela i-channel. Abanye sibe nabo iqala kuzobe manje lokusinabo. Abanye basijoyina ngendlela, abanye basubscribeile, abanye nje baya-like, babuke be-like, abanye babukela kuphela ke. Konke lokho kuukusupporta i-channel ngendlela le umuntu asupporta ngayo. Then we have abanye abantu who are willing to extend mhlawumbe a helping hand, abanye even extend usizo lwemali engathi uNkulunkulu angababusisa nalabo bantu labo nabasilandelayo on eTV kule morning show, nabo uNkulunkulu akabalonde babusise niqhubeke nezenjalo. Asivele sibheke la iphupho lika Moses wakadlamini. Moses Dlamini la ngibubeka ingane yami ihlanta lutsenza lonengadi, ngabe sengiyayigeza ngiyayingenisa endlini. Sizoqala silibheke kanje ukuthi uma uphupha wena noma ke nje umuntu omaziyo ephalaza igazi, kuyenza kube uphawu osuke lubika la izinguquko ezinhle nenhlanhla ezayo ngemuva kobunzima obuthile, ngemuva kwengqinamba ezithile, ngemva kokuthwala kanzima. Yabona ukuthi singathi ngemuva kokuthwala kanzima noma nokubhekana nezingqinamba ezithile empilweni, kodwa sokunezinguquko ezizayo ezinhle nanenhlanhla ezayo. Kodwa ke asibheke kanje futhi okwesibili kuyenzeka uma uphupha la wena noma nje omunye umuntu ephalaza igazi kube uphawu olubi nosuke selibika la ukuthi qaphelani noma ngase kuvele nje isifo esingahle sehle mhlawumbe ezihlobeni noma emndenini noma kubantu enibaziyo nje ekuhlaleni. Yabona maduzane ningalindele. Kanti okwesithathu kuyenzeka futhi uma uphupha wena noma umuntu omaziyo ephalaza igazi, kuba uphawu olungabe luchazeke la ukuthi hayi mani itsanda wena noma lo wamuntu ke lo phuphayo kumele aqaphele isimo esimbi, aqaphele inkathazo ethile noma aqaphele ingcindezi noma ubunzima okungaphinde kube yingozi noma ukugula samkhuhlane okuthile okungambamba noma ke kubambe wena noma kubambe yena noma ke kubambe nje omunye umuntu emndenini, bese ninafuneke nikusukumele lokho noma lo muntu la kusukumele lokho. Yabona azivale ngokuthi uma uphupha umuntu ngenze kwesiphupha wena noma umunye umuntu futhi, yabona ephalaza legazi, uPaul ngabili uchazekela ukuthi namani kunomuntu omumbi ongasagadle lo wamuntu ngemithi emibi noma ke amshasele ngenhloso yokumlimaza noma yokumbulala. Yabona ukusho ukuthi singasho into engakhomba uzungu noma ukuboshelwa amangqine enyatho okuthile. Yabona kodwa kasiphethe ngalokuthi kungenzeka nje uphupha wena mfoka Dlamini lengane ingathi iyaphalaza igazi, iphalaza igazi kodwa bese ukwazi ukuyigeza uyisule ibe right. Ukusho ukuthi ngenzeka mhlawumbe kunokukhathazeka okuthile, ongaba umkhuhlane ongayibamba noma ubambe yona noma ubamba omunye umuntu, uzodinga ukuthi wena mhlawumbe usukume ukwazi uthulekele le ndlela ongalekelela ngayo. Yabo ukufaka leso sandla ukuze umntwana noma omunye umuntu ongenzeka ukuzoba ku vulnerable position noma ku vulnerable position ongahlabanje umkhuhlane noma isimo esithile esizodinga your attention ekugcineni kwako konke. Yabona noma i-attention yomndeni usuku wonke. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathika ngathela umusa embusise. Ungakhohlwa ukuthi masubukele video le ubhekeke namanye ama-video esiwenzile. Sinama-video acisha ngaphezulu kwa-400 akhuluma nje ngamaphupho kule channel. Usho ukuthi kuningi ongakufunda uma ungabuyela le wa-check lama-video more than 400. Kuningi sesikhulume ngako kuhlukahlukene. Ungakhohlwa ukuthi-ke bese-ke upressa-ke laphana i-notification bell wenzela ukuthi-ke ube uqala ukuthola-ke la imilayezo esho ukuthi sekune video khona mase uploada ivideo. Ngiyabonga, may God bless you.